Emarisburg eMgungundlovu lani sesawini Seat of choice solulwazi lani sesawini iCapital City ungasali woza besawini Emarisburg eMgungundlovu lani sesawini Seat of choice solulwazi Bafazi seluze lafika usuku laKhisimusi kade silindile phela njengoba bezidlalo 7000 shutho sala no 4000 kazi kuba amadoda wethu awashelanga le mali yempesheni ngabe sithathani sihlanganisa nani hey webafazi ngiyangichazela mina umyeni wami wayayishaya inganono ayishaya inganono uzwe sengazathi hey uzwe sengathi umhlaba lo uyavuleka kade wangena ucashe phakathi hey hayi wabonze and abayeni bethi balola lelizwe ngiyakutshela alifela ngekhathi zezimpi hey ngiyakuchazela wena Maqhekezi nathula nje ziyahlangana izibalo lapha hayi khuleka kuyahlangana into zesefana laziwe imali esinayo njengamanje 420,000 hey bafazi kushuthi labafazi abangekho sobabona ntambama uma siqeda ukubala imali ngibona kanjani kanjalo nje kuba soshila sivumelana nawe Efuseni nina bomama Beka phansi phambili. Naphinda ngibulala umuntu engihamba naye. Ngibona uSawule. Tsawo fona ngithabeka isibombo phansi man. Thabeka isibombo phansi man. Dot. yayifaka wena konfunani la Thula umsindo wena mami thula sengithule Thabeka phansi isibombo man. ufunani Very good. Very good. ufunani Ngiyanixolela ukuthi ngidubule umuntu wami engihamba naye. Naphinda ngizobona. Into nje esizele la. Yini le yanto le. Alright, madoda, nyazi, ngamandla. wenzani Umsindo wena Dodi wenzani hayibo sibopha manje kwenzeleni nisibophelani manje wenzani wena sibophelani sibophelani nisibophelani Madoda, nyakazana, akusheshe. Asama. Hayibo, ma, kwenzakalani la? Hayibo, ma, kwenzenjani la? Dodana yami ngaze ngajabula uphumile tshele uphume nini hayi bomfazi jabula kanjani malethi ihambile hayibo nangumfazi bo umfana uphuthuma uzongiqaqa la sengifile ukuqaleka ngeke kunini ngiboshiwe Hayibo ngeke phela mfana sase sajabula siyabonga hawu Nkosi yami Isemaphoyiseni lapha. Siyacela nina abantu bomthetho, sicela nisondele engazi ukuthi kwenzeka umonakalo la kaMbhele. Kungena igebengu, siyacela nisondele abantu bomthetho. Please, shaya. Bo mama. Ngizama ukusitshela ukuthi nina nibanje imali elinganiselwa ku420,000. Kungani nibe nemali eningangaka lapha endlini? Futhi iphuma laphi le mali yona ke? wephoyisa uyazizwa ukuthi usuyadakwa manje imali yethu lelahlekile kodwa manje indlela sokukhuluma ngayo ngathi imali siyintshontshile mtshena Bo mama, asiqondile thina ukubahlaza. Kodwa ukuthi nabafelokazi bamasosha akusho ukuthi kumele nisithathe isinoma ikanjani. kulungile phela Eish, bo mama. Siyabona impela ukuthi ngididekile. Emqondweni. Akekho mhlambe esingakwazi ukukhuluma naye mhlambe nje ungadidekile emqondweni njengamanje la kunini. Yeah.
Singakhuluma ndodana. Ngiphinde nje ngixolise uyazi ukuthini ukuthi nje amakhanda ethu uhlangahlangene. Akekho mhlambe enimsolayo mhlambe ukuthi ngasethintela isigemegeme. Njengoba nje umfana wami ekade boshiwe sephumile, wayiboshwele ukubulala umfana wakaMathi. Kwakubangwani bomama? Abafana bendawo babehobla lo mfana wakaMathi. Futhi ke uyazini babe nakho nje ukusihlupha sengabafelokwazi. Kwaze kwafika komfana wami lona ke. Kusho ukuthi ke umfana lo washayeka kabi ekhanda. Wase yashona. Lo wakaMathi. Lo wakaMathi. Phone labo mama. Nibona ngani ukuthi kungenzeka ukuthi uMathi ongenza lento? Mina ngibona ukuthi ube sezwe ukuthi umfana wami uphumile ejele. Wase khanda idrama. Bomama. Lo muntu elikhuluma ngaye uyingozi kakhulu. Nathi samaphutha samfuni. Kunjalo. And uyathinteka emacaleni anzima ajulile futhi. Nikakwazi kuma phezulu kwebhosi lenkantolo lifakaze ngaye lo muntu. Sizoma phezulu kwebhokisi hayi lenkantolo elakho uqobo. Ayibo. Bathini labo mama? Hayi simple. Siyazi liqala lento le. Hayi siyazi lento. Siqala namhlanje. Shashisa ndoda necamera. Hayi. Khuleka ngami. Sengi right. Nanso ke mic. Good day people, my name is Gugu. I'm live on the crime scene with Asilali TV. Fuck nakamaphoyisa. Hayibo, phela labafana engibabuka na TV. Yibona laba bangena la ekhaya nje. Basithatha imali yethu estokfile. Bafazi, ngithi asibafundisi isifundo laba bantu. Asiphuma incane sibafuni. Into engizoyenza manje. Uzoshaya imoto ngibheke emsinga. Ngiyayisaba into ezokwenzeka la. Uzoshipha unogwaja. Vilakazi. The guy simple job. Very simple. Kodwa boka, hlulekile. Ngixolise mfowethu. Kube yiphutha nobudedengu begenge. Lungizwe kahle. Ngifuna ukuphendula izindaba lelophutha. Buka manje. Ekadalawane ithi ezotheleka la noma nini. Izophenya ngalododo nenwenzile. Yabona ke ngisofaka kuzona. Kulungile Mr. Mathi. Ngizokhuluma negenge ngiyazisa. Akube njalo ke. Siyazana. Hlalani phansi. Ingaba kuyiqiniso sikuzwile? Yebo makhulu. Kunjengoba nje kunjalo. Obani lapha? Amathose ethu lawa. Ibona abahleli beimali zethu. Futhi bakufundele lokho. Njengoba nibona nje ubuchwepheshe. Ubani le nduna ehlele abafazini lapha? Oh. Ingane kaMambhele. Habe. Usekhule kanjena na? Woza mfana zoqhawula. Ngeze ukuthi waboshelwana.
Usukhulile, usuyindoda. Sekwaba amaphutha nje manje umuntu usekhulile manje semdala. Emarisbek emkhungundlovu lani sesawini Seed of choice solulwazi lani sesawini I-capital sizungasali woza besawini Woza besawini Woza besawini Emarisbek emkhungundlovu lani sesawini Seed of choice solulwazi lani sesawini I-capital sizungasali woza besawini Woza besawini Woza besawini Bongene Emarisbek Vilakazi, awuma kancane kabi yami. Khona ukukhushukusha ngakuqondi kahle la. Mzale Mathi. Ya Mathi. Sesifike isikole. Ukwenza njani? Tela phansi. Mzale Mathi. Umhla ka-26 April 2026 ngekhathi abo 4:45. Obadu kuphi ndoda? Hayibo. Nikhuluma ngani? Cha Mathi. Uyasoleka wena emacaleni athintana nemali entshotshwayo ezindaweni ezahlukene. Uyaphika yini? Unabo ufakazi? We baba. Asithi kuzodlala yezwa. Athi kuzodlala la wena. Ususichithela isikhathi yethu. Wena umbadala abadala mali thuma manje. Athi kuzodlala. Sambela la wena. Thuma wena. Kemikhulu wena Mr. Shek. Sambela la rubbish. Ngiyanibingelela kwi-Asidlali TV. Yimina uMakadebona uNhlavu Zengeja. Ngila ngaphandle kwaMathe. Phela uMathe usolakala kumacala emali enkohlakalo. Gugu, buka. Phusuma sami. Mathe ngabe iqiniso yini ukuthi isigebengu? Ngijwayela kabi wena ntathu. Ngabe iqiniso ukuthi isigebengu? Cela ungaphazamisa Hayi ke babukeli, miningi imibuzo esalenga la ePMB njengoba nibona nje. Ya mfoka Mathe. Ngiyathemba ukuthi ulale kahle ke ekhaya lakhe elisha namhlanje. Yazini. Nina amaphoyisa benijwayela kabi. Niyazi ukuthi ubale ukukhuluma naye. Wemathe. Ungacabanga ukuthi kuyadlalwa la. Sikwazi kahle phela wena Mathe ukuthi uyinkuzimalanga. Uyazi uyathinteka ebugebengwini omningi obukhona la. Ubani ngamazi uMathe la? Awumali. Nina bufakazi balethishayo. Cha wemathe ndoda amadoda awuboshiwe wena. Ummeli wakho ufikile ezokukhulula. Ngalo ndlela njalo sokudedela nje. Yeah. Kodwa kumele ukwazi, fanele wazi ukuthi sikujongile futhi ufakazi nabo bonke ufakazi obamacala akho owenzayo la. Hayi, alright. Ngiqaqe ibhoza yami. Ulate. Captain Khuzwayo, awumqaqe. Okay, pass. Mathe, sikujongile mfana kithi. Awuzohamba ngomqhanasa nje. Awubheke lesigebengu kukile kanga isidala kanga. Sibhekile wemathe. Sila, uthi ulibeke unyama. Sobe sila. Emarisbek emkhungundlovu lani sesawini Seed of choice solulwazi lani sesawini I-capital sizungasali woza besawini Woza besawini Woza besawini Emarisbek emkhungundlovu lani sesawini Seed of choice solulwazi lani sesawini I-capital sizungasali woza besawini Woza besawini Woza besawini Bongene Emarisbek Bafana. Yebo mphathi. Ngikhathele mina manje ukuthethiselwa nina. Lo dodeni wenzayo uzomele uphele nya.
namhlanje ngithi niyazi ukuthi thina sidila nomishini abanjani. Lokhululeka mphathi. Ngeke uze kuphinde kwenzeke lokho mphathi. Ngiyakuthembisa. Khululeka boss, hayi siyakuzwa kushoyo sokwenza amaphosa asolungise namhlanje boss. Yebo mphathi, awusaxolisa ngeke uphinde kwenzeke, saxolisa mphathi. Yobe mphathi. Vuma. Yebo mphathi. Emini yantambama namhlanje ngizokwazisa umishini wasebusuku. Awusho-ke Vilakazi. Ubusubabonile abafana? Khululeka bese ngikhulumile nabafana. Isimo ngisilungisile. Perfect. Yabona namhlanje ebusuku. Funa ngihlele incane iphutha. Le mission inkulu kakhulu. Ensizodla la. Namhlanje ebusuku khululeka Mr. Mathi. Ngizoletha ezinye ibhaba. Ayike ngisasalenga wena. Ngihamba nani? Ngiyafuna le mali. Yeah. Kwenzenjani manje la? Ungamsanyakazi. Beka phansi isibhamu. Beka phansi. Bastard. Thatha mama. Shit. Hamba la. Uphumathi. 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 Uthatha amaphoyisa. Iphi imali yethu? Ngoba mama nibuza umuntu orong. Ngithi iphi imali yethu? Sawuhleka izandla sishana nawe. Awufuni ukuthi imali yethu kuwe. Sifuna imali yethu. Bomakhulu. Ngicela imvume yayo nokuthi ngimphahlaza ikhanda lo. Seningishayile. Cela ningangibulani. Ngeke uzufe. Kuphela nje uma ungasusho ukuthi imali yethu iphi. Mama, ngingangibulali. Hayi seningishayile. Imali ifisheta busa. Hayi, ngaxolisa mama. Hayi. Bo mama, nansi ke imvepha yaseDambuza. Labafana bahlala lapha ezansi. Engifuna ukwazi. Zingaki indlela zongena? Indlela zongena lapha zintathu. Ile, nale, nane lapha la. Ne-track esibafake yona umfana isiyaqalile iyasebenza. Isigebengu lesi besiqinisile. Ngoba kade sisuka la kunini, siqonde ngqo kubona lapha eDambuza. Unesiqiniseko salokho? Kakhulu. Bafazi, siyezwana. Ozogeja la akayi ensimini. Kunjalo makhulu. Yebo makhulu siyezwa. Yebo makhulu. Good, nenze kahle. Kuyacaca. Sihamba nani ensimini? Yebo makhulu. Bafazi, ilona thuba ke lele kade sanilindele. Lokuthi siyene ensimini. Ithi into sonke la sibuya siphila. Akukho noyedwa okufanele afe. Nakho singene eDambuza. Abanye bazohamba ngala ngenyawo, abanye bangene ngala. Thina bese abanye bese besale emotweni. Bafazi, asehleni fast. Nazo. Ikhona la sehleni.
Mbathi kwenzakalani phela? Lalela madoda, umphathi usendleleni ezala njengamanje. So namhlanje ebusuku kunemishini efayisi soyiphusha ebhayi. Sizwana madoda. Nazo. Tama. Baba mfethu kushobile. Kunomkwenze njani? Kwenze. Hey, ofet kijimani ophe, kijimani, bababi kijimani. Baba mama mfethu. Baba ngaphambili mfethu ngakhe shop rame. Mina ke sijani. Hawu ubuye uhlehlele ngasemuva mfethu. Hey, lo mama mfethu. Yazini ababuyi abantu asiyazini asamsobabheka samphela. Shesha. Zwana, shona ngale ngemuva. Khuswana, hamba straight. Baje, ngale ngemuva. Afazi sambeni. Sana. Lani laba mama, lani. Lani. Funa ufane la. Lani laba mama. Lani. Ha, funa ufane la. Funa ufane. Okay mama. Lani ehlisa. Singayilungisa le nto. Singayilungisa ngiyacela mama. Ngiyacela wena manje. Ngicela mama. Shit. Ngicela silungise le nto. Shit. Ebe mali yakho na Tony. Khepha. Mphathi ma. Siyalungisa bomale. Ngiyanicela. Ehlisa isibhama. Hey, fat man wena. Yazini, ngizongikubona mina. Fat. Bethe bo. Amakhata bafethu.
Woza. Mphathi, awuzama ukuphuthuma ngapha le case sisithele kuba serious kakhulu. Sekunomuntu osefile le mphathi. Dashe thola. Lo muntu simfuna kangaka. Shit. Kodwa kancane. Sizomthola umathi. Kodwa ke ngoba sinaso isikhathi. Abaka forensic bona bamthatha la sinaso isikhathi. Fanele sofuna abanye abantu. Uyabona umathe kodwa he's the man in charge. Yena umuntu ofuna kasimthola. Ngempela ufuna kakhulu. Le ndoda le isinako ukuphunyuka. Lokho kokugcina. Ngeke sisimele. Ngiyacabanga lesigebengu. Igebengu zakhe lo mathi. Vele kunjalo. Sebenzela yena lesi. Vele kunjalo. Lo ubuye weyizola athi ngifuna manje. Lapho bebaleka izolo. Kubaleka izolo. Shuthu shawa yabo mama bamuphinde. Asinaso isikhathi esiningi ngicela ukuthi simiyeke kanje abaka forensic sofonela abaka forensic. Siyasiqhubeka nomnye umsebenzi ngoba ziningi izigebengu ziyahlupha. Elina zinja. Isasaba isipenzo ngena la emzini wami. Hey fuck Manuel. Asinalo usuku lonke. Sinike imali yethu. Alright. Mali yethu. Lungile. Mali yethu. Endeleni. Yawusheshe wena bastard. Imali wena. Wabe. Imali yethu na rubbish. Funa imali yethu. Ake. Yeba. Sasa baba. Uthi ngeke bafa. Uthi ngeke bafa.